Kanti UNdunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal umemezele ukuthi izibhedlela ezine sezilungile uma kungaqubuka igciwane iCorona kulesasifundazwe. Lezibhedlela iGreys Mngungundlovu, iAddington neseThekwini, iNgwelezane yaseMpangeni kanye neManguzi eseduze komngcele waseMozambique. Uzikalala wenze lesimemezelo ngesikhathi ethula inkulumo yakhe yesizwe Mngungundlovu namhlanje. Njengoba isifundazwe iKwaZulu-Natal sinezakhamuzi ezingaphezulu kwezigidi eziyishumi, iziphathimandla zithi lesifundazwe sizokwazi ukumelana nesifo iCoronavirus uma kuba khona izigameko ezibikwayo. We wish to assure all people of KwaZulu-Natal that we are ready to deal effectively with a potential coronavirus threat. We have placed on alert the following hospitals: Greys, Addington, iNgwelezane and Manguzi hospitals. UNdunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala uthi ukhathazekile kakhulu ngodlame ezikoleni. Ukunqanda lokho uthi kuzoqashwa amavolontiya azokusiza ukuqapha isimo ezikoleni. Phakathi kokunye akhulume ngakho uNdunankulu kulenkulumo yakhe yesifundazwe udaba lwezinhlekelele ezidalwe isimo sezulu kulonyaka odlule. Uzikalala uthi isifundazwe sisebenza ngokuzikhandla uguqula ke imbiko engemihle neze yomcwaningo emabhuku emalungana nokuphathwa kwemali eminyangweni kahulumeni esifundazweni. Amaqembu aphikisayo athi awagculisekile neze. Ama-security guard lana seyikoleni awabe ngama-security guard anikezwa izikhali ukuze izigebengu zazi ukuthi uma ngiyohlasela esikoleni ngizobhekana ne-security guard ephethe isikhali. Asifisa ukuthi izikole zethu ziphenduke indawo efana ne-war zone, ngoba uma ngabe kungenzeka kufika izigebengu zidudulana phezulu nabaqaphi abahlomile ngenganono, uyamajina lapho sekulimala izingane nothisha ukuthi kuzophinde futhi kugxeka umnyango. Siphatheke kabi ukuthi uNdunankulu akahlalanga kakhulu ukuthi ekhulume ngomasipala nokuthi bengalungiswa kanjani. Siyazi ukuthi Auditor General seshilo usuwodwa kuphela umasipala eKZN okwazile ukuthi uthole i-clean audit okuchaza bonke amasipala bethu bayagula. UNdunankulu uthi unethemba lokuthi izindiza ze-SA zizobuye zihambe phakathi kwaseThekwini naseGoli. Ngivusa imphiwa amakhanya wezindaba ze-SABC ngisemngungundlovu.